Ngiyanibingelela Mzansi, u-Ali Igezela kaMgubeleli. Bafowethu, nakho ngicela ukukudlulisa kini. Namhlanje ebusuku sizokhipha i-single track mina noThokozani Langa untanga yethu noShwima Ntombazana uKokukhelina. Bafowethu, lesingle esizoyikhipha ikhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu, ikhuluma ngesupport esifisa ukuthi siyisizwe saseMzansi siyinikeze ubhuti lo uNhlanhla Mkhwanazi okuyena olwela izwe lethu la eMzansi. So uyadinga kakhulu bafethu ukuthi sisukumeni soMzansi simeseke, simlwele, simsupport ukuze abone ukuthi sijabulela kangakanani into asenzela yona ezweni lakithi eMzansi, njengoba sazi ukuthi izwe lakithi eMzansi likhungethwe kakhulu ubugebengu, kuningi okwenzakalayo. So ke njengoba uNhlanhla Mkhwanazi evundulula ephenya abantu amabheshu enza yonke lento la ayenzayo, ngiyacabanga bafethu ukuthi uyadinga ukuthi simsupport ngoba umuntu olwelizwe olweliqiniso uba isitha seyigebengu. So ngiyacela bafethu ukuthi simsupport, izophuma ke ingoma bafethu nihambe noyilalela. Sizibiza ngama legend njengoba sibathathu, asisho nje basithi sama legend kukhona abangehona, nathi sinezathu ukuthi sithi sama legend njengoba sesidonsa iminyaka emingaka nje, noma ngabe kuthiwa si-ashive noma kuthiwa si-ashivile ini, kodwa okusalayo kusenza lokho thina sisibone njengama legend njengoba sibuka la sisuka khona nala sesikhona. Iyeza ke ingoma bafethu, isihloko sayo sithi uNhlanhla Mkhwanazi. Ngicela ukuthi ke ni-streame niyilalele nizwe ukuthi imuphi lo mlayezo siwuphethe. Siyabonga kakhulu Mzansi, sojabula kakhulu support yini.